Sanibona ekuseni. Ngiyanibingelela nonke kulabo nje esibukelana nabo amavidiyo nakunombane ekuzohamba kufike le video kuyena. Ngithi ake ngixwayise la. Nengixolele mhlambe le video izoba yinde. Ngoba ngifuna kube khona into esizoyifunda ekugcineni, kakhulukazi le genge encane. Sixakwe igenge encane kulezi insuku ezibiza ngeinsizwa. Uhamba umuzwe ethi nginsizwa mina. Webafowethu, uma unengane nje uyizwe ikhipha lelo gama uyikhuza. Insizwa zisejele, ezinye zisemathuneni zidliwa impethu. La emhlabeni kusele thina nje osikhathaleni sikhathalele njengoba nibona nje. Akufuni ube nengane yona eclaim uthi insizwa. Ezohamba idelela abantu ithi yona iyinsizwa ngoba ibiza ukufa. Ngala ngakoMaritzburg ngakithi kaDambuza kwake kwadutshulwana kakhulu ngaleminyaka yo98. Kwadutshulwana bazoyazi abantu baseMaritzburg nabantu bakoDambuza lengishoyo. Kwakunenkulumo inzwabethi. Angifuni mayifika la izofika khona ivideo bese kuba khona ozongibuza mangithi inzwabethi amahemhem. Ayekade ethi usifiso onkabini onika abafana ibhamu ukuthi babange chaos kaDambuza. Anginabo ubuqiniso baleyo nto ngisho into ekade ishiwo ngoba lokho kudutshulwana kwakwenzeka kaDambuza kwakwenzeka ngeinsuku ubaba usifiso onkabini ayexoshwe ngazo uNC but angikho lapho ngilala ngikhona. Kunomfana owehlala ngakithi kaPata. Ukuhlonipha umndeni wakhe ngeke ngimusho igama lakhe kodwa abantu bangakithi bayamazi. Weyedwe umfana izalwa namantombazana amathathu. Cabanga ukuthi yena wesibili ekugcineni elamana nentombazana ephakathi kwawo uye yedwa umfana. Wajoyina leyo nto. Kwadutshulwa abantu, babanjwe inkunzi abantu. Wagcina sevela ukuthi naye uhamba nale team. Kwaphoqa ukuthi akabaleke ngasekhaya ayohlala ngazo uyihlala kodwa wena ukubonakala nje drobheni kubanjwa nabantu inkunzi la ko line ngerenki bafike bakhangeza imali la kubantu kube nje ngenxa ukuthi untanga yami nangaleso sikhathi ngani noma ngimbona ethawini ngimtshela uyayibona kodwa into wazifaka kuyona uyayibona into wazifaka kuyona ihamba zaqumbeke phethe isibhamu angimazi wesithathephi kodwa ke one thing for sure sasingekho emthethweni ngoba iage yethu ngalezo khathi yayingakasho ukuthi usungakwazi ukuthenga isibhamu esemthethweni. Wehamba zaqumbe lo mbhemu. Kwadinga asuke kubo ngoba abantu bamfuna abafuna ukumbulala. Sekunabantu abafile ngakithi uyabalwa. Sekunabantu abangeneliwe bebanje inkunzi uyabalwa ukuthi ubekhona. Wangaziwa ukuthi uhlalaphi. Ngelinye ilanga kubo kwashona izingane ezimbili zikadadewabo zisha. Kuyasolakala udadewabo wahamba washiya ingane kanti kuzoba ikhandlela zu2. Yashona yokuqala ngambona edrobheni ngathi kushoniwe kini usuzwile wathi he ngathi ayibona into wayefaka kuyona awukwazi ukuya emngcwabeni wengane zikadadweni. Wafikela emathuneni azaliya wafike sefikela khona kwangcwatshwa kwaqedwa kwahanjwa mhlambe kwadlula lolodwa usuku noma ezimbili kwashona le enye yesibili ingane akazange safika kulomunye umngcwabo ngoba wayazi ukuthi ngoba ufikile kulowo wokuqala umngcwabo wafikele emathuneni kunokwenzeka kube khona abantu abazozomlinda emathuneni bambulale. Ngelinye ilanga kubo kwaba nomsebenzi kwahlatshwa inkomo kwenzela ubaba wakhe wengekho. Ngambona futhi edrobheni kulezo nsuku nje kuzohlatshwa ngathi kuzoba nomsebenzi kini. Uzoya kanjani ngoba wenza lento? Wathi ayimfowethu ngeke ngibe khona. Ngathi uyayibona into wayefaka kuyona? Uyayibona? Wena wedwa umfana kwenzela ubaba wakho. Kufanele ngabe wena nje ozobe wehla wenyuka wehla ushaya umthetho kini. Kuzolandwa abantu ihlobo wena wegazi uzobe ungekho kini. Ngale nto wayijoyina. Lo mfana ke kuthiwa ke wagcina eseshona eshayiswa imoto bakhomba ngakoyideni mangingaphonsisi kunesikole ekuthiwa isenyoni Thwele kwathiwa washawa imoto lapho yamgxoba yahlehla yaphinde yamgxoba yenza sure ukuthi ufile yasiyahamba. Kukhanya ikhandlela kubo abafana bangasekhaya obraza ngalezo khathi baya kubo bathi asimfuni ngisho efile manike namletha la efile somkhiphe eboxini simshise bacima ikhandlela.
ebuye emakhazeni wabuyele ehholo thizeni koyideni waphumela khona ngokungcwatshwa wahamba. Namhlanje uma wakhe akabafuni abantu bangasekhaya ngoba unalento ethi kwabulawa ingane yakhe, kodwa uyazi yona yayibheda eyajoyina into nje ngoba naku ine excitement ukuthi iphathi spam. Ngizama ukuxwayisa lezi ingane ezincane ezifuna ukuclaim ubunsizwa ukuthi zona ziyizinsizwa. Ubunsizwa bahambisana nejele, ubunsizwa bahambisana nethuna, ubunsizwa bahambisana nokuthi uthi awuzuhlala kini ngoba uzokona ngakini, kufuna ubaleke uhlale ehlobeni noma ulala emgodini la ulala khona, noma kungenzekani kina ukwazi ukuya ngoba kunabantu abahlala bekulindile bethi meke sambona siyamzwisa lo pelepele azwisa wona. Uma unengane nje ehamba ithi yona insizwa ufuna uyikhuze, hey lalela mina sazi ngodlame thina kungalalwa emakhaya, so leyo bunsizwa asizwa kahle. And uma unengane ehamba ithi yona insizwa khona abantu abazogcina behalela ukuyiprove ukuthi ayiyona insizwa noma ingenzile lutho ngoba kunabantu okuntsontsontha inhliziyo phakathi kubona uma wena uthi uyinsizwa. Kubantu abayizigebengu ababuye ejele bakutshela ngenombolo ukuthi itholakala kanzima kanjani. Uma kuficakala wena leminyanga uhamba umisa ithupha la ephashile, umuntu obuye ejele ngampela oyaziyo lento wena oyenza la ngaphandle ukuthi itholakala kanzima kangakanani, ukhipha umbesa kugwazi ngoba usuke kubona ukuthi udlala ngento ekungadlalwa ngayo. Khuzana ingane zenu, ayingahambi ingane ithi insizwa, ayingahambi nje. Kufana nalento yenziwa abazali yokuthi ufica ingane nje eno 14 16 isifaka ibhande la engalweni. Utshala ini kuleyo ngane? Kuzoba ingane njani? Mina njengosithembiso nje anginabhande nje elingangena la engalweni yami, anginalo nje ibhande elingangena la engalweni yami. Mhlawumbe kumuntu osekhulile ngezathu ethizena sibona ingane la encane ingane sifaka amabhande engalweni, zifaka ingcweba la ekhalweni, uzibuza ukuthi engabe kwenze njani. So bengithi angikhuze ngale video ekseni kumsombuluko, umuntu nomuntu akabopha inja yakhe. Msuba nengane nje ehamba ithi yona insizwa. Insizwa ngokuthini? Ziphansi insizwa semhlabathini. Singakulandela thina umlando wabantu esikhule kuthiwa bayizinsizwa basemhlabathini. Singakulandela futhi umlando yabantu ekuthiwa weqhihile usibanibani, kodwa kwafika insizwe ezingaphezulu kwakhe zamshaza mbulala wangcwatshwa. Ngiyema lapho nibe nomsombuluko omuhle.